Lezi ndaba zehora lokuqala sigwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi izinohlonze emini nje. The address that is given is not clear, and there is no indication that he has a lawful documentation to be in South Africa. Lihlahliselwe umsombuluko zayo icala lomliso neminyaka engu-25 odabuka kwelaseMozambique u-Armindo Joaquim Phakula nosolwa ngokudubulabula lomsakazi uWarwick DJ Warastock eGoli ngoZibandlela. Initially, when the investigation started, I took it as witness B was a legitimate police officer investigating the case. Namhlanje ikhomishana kaMadlanga ilalele ubufakazi bukaKapteni uLawrence Makgotle nongungoti wokuxilongwa kwebhamo waqoqa umbiko ngesibhamu esadubula owayinjiniyela uArmand Swart ngo-2024. She can only make that determination when the committee has fully engaged with the reasons provided thereof. So as to it adds value or it does not. Namhlanje ikomiti lasePhalamende liphenya ngokugxambukela kosombusazwe namaqembu egelekeqe emsebenzini wamaphoyisa libhunga ngeinhlelo zokuphoqa uPaul O'Sullivan kanye noBrown Mkhotsi ukuba bavele phambi kwalo. Ngibingelele mbukeli ngiyakwamukela endabeni zehora lokuqala igama lami uNoxolo Mamtshali kwakwamwali ihlabanganele imhlophe qwa ake sibheke ukuthi ngiphathele ziphi emini nje. Salihlahlele umsombuluko zayo icala lomsolwa ukukholakala ukuthi nguye wadubula wabulala umsakazi uWarwick Stock nobedumenge lika DJ Waras. uArmindo Joaquim Phakula udabuka kwelaseMozambique uvele kokuqala enkantolo yemantshi yaseGoli namhlanje ngemva kokuboshwa ngolwesihlanu ebusuku eMjondolo ePrimrose eMpumalanga Randi. As a President, this is a first appearance. So in terms of section 51. Thank you, sir. Joseph, I was just inquiring whether he would like to apply for a formal bail application or not. Because the address that is given As a President. Ungoti wokuxilongwa kwezibhamo uKapteni uLawrence Makgotle okuyena owaqoqa umbiko ngesibhamu esadubula wayinjiniyela uArmand Swart ngo-2024 wethula ubufakazi bakhe phambi kwekhomishana kaMadlanga. Utshela ikhomishana ukuthi ugcine engasabethembi ubuqotho bephoyisa uWitness B elaliyingxenye yophenyo lokubulawa kaSwart. uWitness B useke wethula ubufakazi bakhe phambi kwesithangami sikaMadlanga. Lawrence Makgotle utshele ikhomishana kaMadlanga ukuthi ngesikhathi esingethe icala lokubulawa kukaArmand Swart ubebambisene kahle kanjani nephoyisa libizwa ngoWitness B eselike lethula ubufakazi balo esithe phambi kwale khomishana. uMakgotle uthi ngokuhamba kwesikhathi uqalile waba nokungabaza ngoWitness B esembona njengomuntu ongamjikela ngenhloso yokuzama ukuvikela ongenzeka ukuthi bayathinteka ekubulaweni kukaSwart. When the investigation started, I took it as witness B was a legitimate police officer investigating the case. Now, it can happen that during the process, she becomes aware that the police officer who is arrested for somehow could be the friends or could know the police officer in other way and turn against me now on the case. Uphinde wethula ubufakazi bakhe ngesiwombe lapho ebeseqala khona ukwesabela ukuphepha kwakhe ngesikhathi esemhlanganweni othile namanye amaphoyisa okwakudingidwa kuwo ngombiko wakhe wokuhlola kwesibhamu esabulala uSwart. Upon my observation of their line and manner of questioning, it became apparent that I was under interrogation.
I started having concern for my safety due to the interrogation. Given that I was only familiar with witness B of all the individuals in the room with me, my concern was in regard to whether I was interacting with the legitimate police officers or not. More so given the fact that I had heard that a police officer was involved in a murder executed in Vereeniging. Thus, I started having questions about the legitimacy and the interrogation and feared for my life. Ikomishana kaMadlanga iyaqhubeka ePitoli njengoba isingenele osukwini lwama-51 namhlanje. Amaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal ayichithile insolo ezenziwe inhloko yamaHawks esifundazweni uMajor General Lisitsha Sinona nokuyinsolo eyiveza ukuthi ukhishiwe ehhovisi lakhe kwakhona nezinto aphucwa zona. Major General Sinona uveza ukuthi waphoqa ukuba aphume ehhovisi lakhe waphucwa nezinye izinto zakhe. Abameli bakhe bazwakalise ukukhathazeka ngalesenzo. Encwadini ebhalwe uSinona kuvela ukuthi ukhathazekile ngokuphepha kwakhe njengoba alandelwa imoto zamaphoyisa ngenkathi yakwakhe. Amaphoyisa esifundazweni ayakuphika konke lokhu athi lenhloko yamaHawks yephula imithetho yonogada ngokungasayini mangabe ingena esakhiweni. Onogada babe sebazisa umkhuzo wamaphoyisa KwaZulu-Natal. What led to this was the unusual activities on the day. A senior officer of his caliber will come into this building, enter with his vehicle, go and park in his parking and go to his office and do his work. No questions. But him coming, parking across the street, that was unusual. AbakwaZidlodlo bathi uSinona uzamile ukuphuma namaphepha kanye necomputer kodwa bamvimba onogada. The state cell phone is with him because it was not confiscated. We understand that he must communicate with everyone to talk to because he's still on duty. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal uthakazanga nqatshela uSinona ukuba engene esakhiweni njengoba kubikiwe. Amaphoyisa athi asalibukisisa lolu daba. Ilokhu iqhubeke njalo imikhankaso yokuqinisekisa ezokuphepha ezimotweni ezithutha abafundi esifundazweni iGauteng kanti namhlanje kusuka ngehora lesithupha amaphoyisa omgwaqo abenkanise eHeidelberg ukuhlola isimo samatekisi alayisha abafundi nokuthi abashayeli balamatekisi banazo yini incwadi ezifanele nezingadlulelwe isikhathi. Sekushoqa izimoto ezingaphezulu kweshumi ezitholakala ezingekho esimeni sokuba semgwaqweni eHeidelberg lokhu njengoba kuqhubeka imikhankaso eqaphe ezokuphepha ezimotweni ezilayisha abafundi kanti ukhulumele umnyango wezokuphepha komphakathi uqinisekise nokuthi lo msebenzi unemphumela ebonakalayo. We are happy with the fact that our operations are yielding results. We are starting to see more cars being pounded. We are starting to see more cars being discontinued. And of course, we've also had a number of arrests that we've effected. For example, just last week in Katlehong, there was one driver that was found drunk in the morning driving school kids. We had no choice but to discontinue that car and ensure that the driver is arrested. Kusenjalo ubambe njengenhloko kulomnyango uthi namhlanje bekugxilwe nasesimeni sezimoto kubala namathayi agugile. The focus of today's operations were on the non-subsidized scholar transport operators. Since this morning, we have done about 10 discontinuations on the basis of non-compliance with roadworthiness. We have stopped about 10 of those, varying from brakes that are non-functional. Yize lemkhankaso ezoqhubeka kuze kuphele unyaka, iziphathimandla ziphinde zezwakalisa ukukhathazeka ngabasaqhubeka nokungayithobeli imithetho yomgwaqo. Ukhomishana womnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo uMakhothi Thobagale ugeqe amagula ngezizathu eziholele ekutheni kufuduswe iziboshwe ezimbili eziyingozi uThabo Bester kanye noVusimuzi Cat Matlala. Lezi boshwa zisuswe ejele iGoshi Mampuru ePitoli zasiwa ejele iBhongweni eKokstad KwaZulu-Natal.
Ukhomishana wezamajele kuzwelonke uMakhothi Tshubakala ubebize isithangamini abezindaba endlini zombuso ePitoli ezochaza kabanzi ezogeqa amagula ngodaba oluthinta iboshwa ezimbili eziyingozi uThabo Bester kanye noVusmuzi Khet Matlala asebesusiwe eHoshimampuru basiwa ke eBhongweni eKokstad KwaZulu-Natal kanti uphinde wachaza kabanzi nangemikhankaso yabo yangozibandlela njengoba ke bebephequlula emajele amaningi bezama ukuthola lokho okungafanele ukuba semajele. Ungachazela kabanzi ngodaba olusematheni oluthinta ukususwa kweboshwa ezimbili uThabo Bester kanye noVusmuzi Khet Matlala basuswe eHoshimampuru basiwa ke eBhongweni. Abanye bayayibuza commissioner ukuthi ke ingabe kwenziwe yini lokho mhlawumbe yinenze ukuthi nize nithathe isikhathi eside kangaka ukuthi nikwenze nanokuthi ngaba nenzeli yini amehla abantu nempilo yabo ke kuleli ajele. Njengomnyango wamajele ngokomthetho sifanele ukuthi senze ukuthi zonke iziboshwa ziphephe ngaso sonke isikhathi. So sinoku ukubheka nokubhekisisa or ukuphenya ukuthi isimo seyiboshwa sinjani kakhulukhulu iziboshwa ezifana no Khet Matlala ezifana no Thabo Bester iziboshwa ezise esimeni esibucayi mwezokuphepha siloku sibhekana nabo isikhathi esiningi sitheke masibheka imiphumela yokuphenyisisa ukuphepha kwabo sabona ukuthi kubalulekile ukuthi sibasuse eHoshimampuru sibahambise sibabeke endaweni ephephe ukundlula eHoshimampuru. Mbukelisi sasiqu 8 lo kanti ungabe sibuya sokuphathela uWT. This year has been declared the year of victory or death. Umholi we-EFF uJulius Malema uthi ukhetho lohulumeni beyindawo oluzayo yilona luzocacisa ngekusasa leli qembu. Usho lokho ngesikhathi evala umhlangano kazwelonke waleli qembu eGoli. Mbukeli asikubingelele sikwamukele uma ngabe usanda kungena sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ungena kuzoyicinga amagama athi SABC izindaba. Uma sibuyela odabeni oluphambili umsombuluko ozayo usuku okuhlehliselwe kulo icala lomliso neminyaka ama-25 odabuka kwelaseMozambique uArmindo Joaquim Phakula nosolwa ngokudubula abulale umsakazi uWarwick DJ Warastock eGoli ngozibandlela. Lomsolo oneminyaka engama-25 ubudala ngokudabuka eMozambique kanti ke akacaci ngemininingwane yamaphepha akhe agunyaza ukuthi abe kuleli. Ubhekene namacala okubulala, ukucija itulo lokubulala nelokuphula imithetho okungena nokuphuma kuleli. Umbuso uveze ukuthi uzosiphikisa isicelo sebheyile esizofakwa umsolwa. The accused is facing the charges of premeditated murder, conspiracy to commit murder, and he's also facing contravention of Section 49 of the Immigration Act because he's illegal in the country. Kuzokhumbuleka ukuthi umsolwa lo uboshwa amalungu ophiko oluphenya ngamacala abucayi nodlame esifundazweni eGauteng esebaleke isikhathi singaphezudlwana kwenyanga kulandela ukubulawa kukaStock mhla ziyishumi-6 kuzibandlela ngonyaka u-2025. Umbuso ucele isikhathi esanele uqinisekisa imininingwane yomsolwa kanye nekheli lalapho ehlala khona. I was just inquiring whether he would like to apply for a formal bail application or not. Because the address that is given is not clear and there is no indication that he has a lawful documentation to be in South Africa. Umsolwa uzohlala esitokisini kuze kube umsombuluko ozayo mhla ziyishiyagalolunye kuNhlolanja. The 9th of February 2026, Johannesburg 23, will remain in custody, okay, for verification of your address as well as status in the country. Namhlanje ikomiti lasePhalamende liphenya ngokuxambukela kosombusazwe namaqembu egelekeqe emsebenzini wamaphoyisa libhunga ngeinhlelo zokuphoqa uPaul O'Sullivan kanye noBrown Mkhotsi ukuba bavele phambi kwalo.
Somabhizinisi wase-Northwest uBrown Mokgotsi umeluleki wezomthetho ePhalamende u-Andile Tekiana wexwayise ngokuthi izizathu zakhe zokuphepha kumele zithathwe kancane. Uthi ikomiti kuzomele libhunge naye ngokusemthethweni ngeziphakamiso zakhe zokuphepha okubandakanywa kuzo nezindleko zazo. I think the speaker says Mr. Mokgotsi will have to be engaged on his personal security proposals, i.e. the nature, form, size, and the reasons for the proposed security detail, together with the attendant cost thereof. Ngasohlangothini lomphenyi ozimele uPaul O'Sullivan uTekiana uthe okwamanje somlomo wePhalamende uThoko Didiza akanawo amandla ngokomthetho ukuthatha isinqumo. The speaker is saying is that having looked at the reasons advanced by Mr. O'Sullivan and without the rebuttal from the committee, save to address him on the insolent tone of his correspondence, the speaker feels a bit incapacitated in terms of the law to make that determination. And she can only make that determination when the committee has fully engaged with the reasons provided thereof. Leli komiti lisalelwe izinsuku eziyishumi ngaphambi kokuthi liphothule umsebenzi walo. Liyaqhubeka icala likaThabo Mathonsi nobhekene necala lokusoconga ikhansela leDA kumasipala waseMngeni uNhlalayenza Ndlovu ngoZibandlela wango-2023. Ukuzwa kabanzi ake sixhumane nentatheli ye-SABC enkanise enkantolo uMlondi Radebe. Mlondi, asikubingelele sikwamukele endabeni zasemini besizwile ukuthi umsolwa uhlela ukulivuma icala namhlanje. Sicela nje ukuthi usichazele ngosekwenzeke enkantolo namhlanje. Asibingelele noxolo sibingelele umlaleli esekhaya bekunjalo ngempela bekufanele ngabe namhlanje uThabo Mathonsi kuleli cala lokubulala uNhlalayenza Ndlovu ngabe uyalivuma kodwa ke okwenzekile ukuthi lihlehlisiwe leli cala lahlehliselwa umhla ka-20 kuFebruary ngoba uMathonsi ubevele enkantolo enkulu yakhona lapha eMgungundlovu ngecala elihlukile lokubulala abantu abayishumi bomndeni wakwaMemela. Uzokhumbula ukuthi lesigameko senzeka endaweni yaseMbali nokuyilapho ekwabulawa khona abantu bakwaMemela behlaselwa abantu ababengaziwa ngaleso sikhathi, kodwa uMathonsi waboshwa kamuva, waboshwa wayamaniswa nalelo cala nokuyimanje uhamba lelo cala enkantolo ephakeme khona lapha eMgungundlovu ekubeke icala leli lokubulala uNhlalayenza Ndlovu libe selihlela lona lihlehlela ukuthi abuye ngomhla ka-20 nalapho ehambisana nabasolwa okukhona kubona inkosi yesizwe samanqamalala inkosi uSimphiwe Zuma kanye nabanye ababili. Kanti kulelo cala ke akulona lodwa lelo cala ababhekene nalo, kukhona nelokubulala induna yendawo yakhona eMpendle uqala okunye Zuma naye owabulawa endaweni yaseMpendle, bese kuba khona ukubulawa kwesishoshovu sakhona lapha endaweni yaseHowick naso ekuthiwa sabulawa yibona labalisa ababhekene naleli cala lokubulala abantu khona endaweni yaseHowick. Sibonga kakhulu ke kuMlondi Radebe obesibikela lapha eMgungundlovu. Umasipala waseNkomazi eMpumalanga unxusa zonke izakhamuzi ezikhahlanyezwe ikhukhula ukuthi zibekezelelane nawo njengoba usemzamweni wokutakula bonke abathintekayo. Kubikwa ukuthi ikhukhula zicekele phansi izindlu ezingaphezulu kweziyinkulungwane. Nkomazi nobhekene nenselele nokulindeleka ukuba welekelele izakhamuzi ezikhahlamezwe izikhukhula. Ukukhuculula kuyaqhubeka kwezinye izindawo ezikhahlamezekile kanti iningi labantu lesalinde usizo abathenjiswe lona, kanti uBongiwe Mahlalela uthi sekuyinyanga kwacekeleka phansi indlu yakhe. Endlini sine-challenge, imvula inile yamosha lakhathi semhlabathi ubhidlikile phansi kwaba nemandla vela kongetulu seloku sesibita bangane noku-community kwesibhedlela kusilekelela. Eminye imigwaqo ebalulekile nayo icekeleke phansi. Sinenkinga yemigwaqo sukela ngathi nje December umgwaqo bongcono sola kunemvula digodi kuphela eMandi site emavarikana akakhona ukungena atosinika eMandi nganene wa 27 engugwane sinatha engugwane emfuleni la kunatha khona tingulube tinkomo timbuti sinatha sonke. Kusenjalo umasipala unxusa ukuba izakhamuzi zibekezelelane nawo ngesikhathi osazama ukusiza. Still an ongoing process.
We are busy as a municipality. We are running around. The damage has been very severe. Almost every village is badly affected. As a municipality, we are trying our best to reach out to all the damaged villages. Imvula iqekele phansi izindlu ezevile enkulungwaneni kulesifundazwe kanti uhulumeni uhlonzele izikhukhula njengenhlekelele kazwelonke. I-EFF isimemezele ukuthi lonyaka ngowokunqoba noma ngowokufa kwayo njengoba kubhekwe okhethweni lohulumeni beindawo. Lokhu kushiwo umholi wayo uJulius Malema ngesikhathi esonga umhlangano walo eBoksburg eGauteng. So your immediate fears must be cleared that once I appeal, it suspends the jail sentence that they've imposed on me. Ubeqinisekisa kumalungu eqembu lakho ukuthi angalahli ithemba njengoba nje elindele umhlazishi 15 kuMbasa. uMalema uthi akumkhathazi nakancane okuyokwenzeka enkantolo. They can take their parliament. I'll remain in the struggle the same way they took the ANC membership. I remained in the struggle because when they took the ANC membership, their intention was to remove me from the struggle. Njengamanje i-Economic Freedom Fighters ilungiselela ukhetho lohulumeni beindawo olizayo. When you go home today, you must have a conversation with yourself whether you are dying or you are going to survive. We are not the dying type. uMalema uphinde wagcizelela ubumqoka bokhetho olizayo uthuma benganqobanga manje abasophinde. This year has been declared the year of victory or death. uMalema unxuse ukuba ukhetho likazwelonke kanye nelohulumeni bendawo kufanele lusingathwe ngesikhathi esisodwa. Ebalula ukuthi kumbe eqolo ukulungiselela ukhetho emaqenjini ezombusazwe futhi kuyayikhathaza izakhamuzi zakuleli. Mbukeli umhlahla wesimo sezulu uzolandela emva kwekhefu. Bukelisi sibeka lapha bese kuphathele zona emini bayezoza kwethu neindaba ngolimi lwesindebele magamanxa ihora lesihlanu ntambama. Thina ke siyabuya ngehora lesikhombisa kusihlwa usale kahle.